أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا. Ngicela u-Allah angivikele kusathane ongathandwa egameni lika Allah onomusa onesihawu. Ngempela u-Allah angeke amthethelele umuntu odlula emhlabeni ekholelwa ekutheni u-Allah unabalingani noma umdali unezifaniso noma umdali unabancedisi noma umdali unomntwana noma umdali unabantwana. Lo muntu loyo ofile ekholelwa kulento le engiqeda ukukhuluma ngayo, subhanallah, Allah uthini? Inna Allah la yaghfiru an yushraka bi. Angeke ngize ngimxolele umuntu onaleyo nkolelo leyo ngami, subhanallah. Wa man yushrik billahi, lo muntu loyo onaleyo nkolelo leyo ngami, faqad dhalla dhalalan ba'ida. Lo muntu loyo ulahlekele kude kakhulu kunendlela eqondile, noma ulahlekele kude kakhulu kunani? Kunokholo. So bafowethu, mina ngiphosa inselelo ngithi kubo bonke abafundisi, kubo wonke amabhishophi, kubo wonke amadikoni, kubo bonke archbishopi, namhlanje sekunanabo bishopikazi, konke angikhathali ukuthi uqhamuka kuliphi ibandla. UngumKristu, uyiRoma, uyiWatchtower, uyinazaretha, angikhathali ukuthi uqhamuka kuliphi ibandla. Ngithi mina ngale verse le yeQuran, Suratun Nisa, chapter number 4 of the Quran, iverse 116. Ngithi ngale verse le mina ngiyaniphosela inselelo. Ngithi mina nonke nina enikholelwa ebuthathini bukaNkulunkulu nikhonza usathane egameni lamagama amathathu. Nikhonza usathane egameni lika Jesu. Nikhonza usathane egameni lika Nkulunkulu. Nikhonza usathane egameni lika Moya Oyingcwele. Ngizokuprovela from your own Bible lento engikutshela yona. Ngizokuprovela kuphi? From your own Bible. Uvule nawe incwadi kaMateyu, uMateyu 4. uMateyu 4. Noma ungayiqala ku-1 ngoba ithi khona uJesu waholelwa nguMoya Ongcwele ehlane ukuba alingwe nguSathane. Bezwa uNkulunkulu wamaKristu ulingwa uSathane, uNkulunkulu wamaKristu ulingwa uSathane. Angithi amaKristu athi uJesu uNkulunkulu. Fine, angikho ke lapho, kodwa ngithi uyiqale ku4, uyiqale ku1 uzoyizwa kahle. Kodwa mina ngifuna ukuthi uyizwe la ukuthi mangithi mina nizikhonzi nezinceku zikaSathane, ngikhulunyiswa yini lokho. 4 verse 8, uSathane wabuye wamisa entabeni ende kakhulu. uSathane wayisa ubani? uJesu entabeni ende kakhulu, wamkhombisa imibuso yonke yezwe nenkazimulo yayo. Uzwile? uSathane ke mayesekuheha ukukhombisa bonke ubuhle bezwe nenkazimulo yakhona mayesekuheha. Ebesethini kuSathane? Wathi kuye, konke lokhu ngiza kukunika khona uma uziwisa phansi ukhuleke kimi. Nizwileke? Nonke nina eningafuni ukukhonza uNkulunkulu, nizikhonzi zikaSathane, nikhuleka kuSathane. Akusho mina, kusho naye incwadi. uMateyu 4 lo engikhuluma ngayo. Ngizoninika konke okwasezweni, ubucwebecwebe namabayibayi asezweni. Nizohamba ngezimoto ezinkulu, nizohlala endlini ezimabayibayi. Uma nenzani? Uma nikhuleka kuSathane. Kusho uSathane, akusho kwambatha umntwana. Ningathi kusho mina. Yingakho ngithi mina, uma wena ungakholelwa ebunyeni bikaNkulunkulu, Exodus 20 verse 3,
Marko 12 verse 29, yizwa inkosi uNkulunkulu wethu yinye, ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwami. Ngakubalela eziningi. Uye ku-Isaya 45 verse 23, ngalokho ke wonke amadolo phambi kwami ayakuguqa, wonke amadolo, nelakho mNazaretha, nelakho mKristu, nelakho mRoma, nelakho mWatchtower, nelakho wena okhonza idlozi, wonke as long as unedolo, idolo lakho kumele liguqele bani? Umdali weinto zonke, umveli nqangi, ngoba lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, konke okusemazulwini nokusemhlabeni kungokwakhe. Ubani ke wena uzoguqela abanye onkulunkulu? Funda uJeremiya 10, onkulunkulu abanjani? Abangazange badale lutho. Funda uJeremiya 10, onkulunkulu abakhonzwayo namhlanje, onkulunkulu abangazange badale lutho, onkulunkulu abayobhujiswa, abayongena ngaphansi komhlaba babhujiswe, yilabo enibakhonzayo nina namhlanje. Ngiyayiphosa-ke inselelo ngithi kini nonke mabhishobhi, kini nonke bafundisi, bavangeli, bashumayeli, madikoni, madikonikazi, ma-ashikazi, mabhishobhi, mabhishobhikazi, bafundisi, bafundisikazi, ngiyayiphosa inselelo ngithi othi nginamanga ukuthi nonke nina eningakholelwa ebunyeni bukaNkulunkulu nikhonza osathane egameni lonkulunkulu benu. Nikhonza usathane egameni lonkulunkulu benu. AmaKristu akhonza usathane egameni likaJesu, amaNazaretha akhonza usathane egameni likaShembe, amaRoma akhonza usathane egameni likaMariya ocebileyo, amaWatchtower akhonza usathane egameni likaJehova, abakhonza amadlozi bakhonza usathane egameni lamadlozi. Ngiyaphela lapho. Seningangithuka-ke nigcine la nithanda khona, kodwa vele iqiniso liyababa, kodwa ekugcineni liyamkhulula umuntu. Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.